the man of God, ubaba Apostle SD Mbuyaz, indoda engadinge introduction bazalwane. Hallelujah. Simemukele ngelikhulu lincane lelo hlombo bazalwane. Hallelujah. Angazi noma right le microphone. Nilungise bafethi right. Ya nakho ya nakho. Thank you Lord Jesus. Ngicela siphamise izandla zethu bathandekayo siphamisele enkosini. Akekho uNkulunkulu ofana nawe nonjengawe. Uwena olungile, wedwa uthembekile futhi ungoqinisile. Indlela zakho ziphakeme kunezethu. uNkulunkulu onemcabango emihle ngathi. Sibonga baba ukuthi uyithemba lethu. Laba sendulo abalibhekayo liphumela obala njengelanga. Siyakuvuma ukuthi uyinkosi, siyavuma ukuthi uNkulunkulu. Sibonga ukuthi baba singakabi khona umhlaba ungekho izulu lingekho wena bukhona uNkulunkulu. Akushongo thina ukuthi uNkulunkulu awusuba uNkulunkulu. Kodwa ubuNkulunkulu noma singakasho noma sithule. Imvelo ingekho, izulu lingekho. Konke okuba ngumsinde kusemhlabeni kungakabi khona wena ubukhona. Sisondela kuwe njengobaba, njengabantwana bakho, sondela kuwe njengenkosi, njengengcebo zakho. Thatha udumo lonke namhlanje emini mawudunyiswa ubatshazwe in Jesus name. Cela simshayele uJesu izandla kakhulu bazalwane. Sithathe indawo zethu. Amen. Hallelujah. Umuntu angadlulisa ithuba bathandekayo ngazo zombili izandla sihloniphe eqala umoya ingcwele. uNkulunkulu nomnikazi webandla. Ozwakalayo okhona phakathi kwethu and oholi ibandla kakhulukazi insuku zokugcina siyazi ukuthi bathandeka ibandla lelawulwa liholwa umoya ingcwele ehamba ekhazumulisa uKristu Jesu njalo ebandleni ethulula nothando likaNkulunkulu enhlizweni yebandla. Sithanda ukuhlonipha ubukhona bakhe, siyazi ukukhona sifuna ukushasa ngathi inhlanganyelo yabantu niyethu sodwa nje le. Akekho umuntu ongenza lento ngamandla akhe. Akekho umuntu ongathandaza ngamandla akhe. Ngazo amen ushonephi bazalwane. Akekho umuntu ongakholwa imasela lisebenzi la kubo kaJesu. Akekho umuntu oyethi ngisikhondla nje ubungibona sengikhola iminyaka u10 u5 u6 bese khomba udumo kuyena. Si understand kahle ukuthi ukusebenza okukhulu kuka moya ongcwele. Praise the Lord. Amen. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu umoya ingcwele. I'm sorry for this. Oh, amen. Sidlulise ukubingelela kwethu bathandekayo okuqonde straight to our host baba wethu umprofeti. Siya thabekhulu siyathanda ukuba sibingelele egameni likaJesu kanye nako uNdlunkulu umama nefamily yonke bathandekayo yogcotshiweyo. Siyazi ukuthi uma kukhona umbono ophumelelayo kune sacrifice esukuyenziwe umndeni yenziwa na umuntu othile. Umndeni uyamnikela umprofeti nomuntu kaNkulunkulu ebandleni ukuba likhonze. So siyahlonipha kakhulu umama nabantwana nje labasenyameni. Kwabaka moya siyaya kubona siyabahlonipha kakhulu siyababingelela. Those people badlala irolende ukuthi bathatha ingxenye enkulu yabazali bayinikele kuKristu. Basale benabazali kancane bona. So siyathanda ukube simbonga uNkulunkulu umvuzo walokho umkhulu. Amen. Onyawo onhle bonke i540 ministry abantu engibahlonipha ku ministry kakhulu ngenxa yexesha lami bazalwane engisakwazi ukuba mentiona but siyathanda ube sibingelele indaba ezethu siyanibona all the great men and women of God abantu abagcotshwe inkosi yabathuma siyathanda ube sibahloniphe sibabingelele egambeni lenkosi uJesu. Ubuholi bonke obukhona okuyizicubuthwala nezimenywa zalenkonzo kungabe zasemphakathini noma buholi ke emkhakheni ehlukene ngicela ukuthi ufika lethi kuhlupha lapho be protocol imenyezelwa njalo ungekho noma ke uhlala abantu abahlonishwayo abamenyezela ungakafiki but ngicela ukuthi nginibingelele nonke obaba inhloko zemizi nomama siyanibingelela sibingelele bathandekayo nabantwana bethu kanye our brothers and sisters sanibonani ngegama lenkosi. Amen bathandekayo ngathi nimbuze eminingi sanibonani egameni kaJesu. Sixoliseni bathandekayo umprofeti mangithola isimemo salapha ekhaya bekuvele kuminyene kodwa inhliziyo yami ithanda kuba khona. So siyaxolisa kakhulu ukuthi sibe late asibona labo bantu siyakhonza nabazalwane asibona abantu abakhulu siyakhonza nabazalwane sikhonze siqedwe ukushumayela phinde sihlale phansi sikhonze
siyakwenza siyakufundisa futhi lokho. Kodwa ke ngenxa yokuthi bazalwane bami usuku livele lube lodwa izinto zibe ningi umuntu uyithuka esengena nje eseyisikhukhula malibonge liphinde lidonyise igama lenkosi. Bazalwane umyalezo wami uNkosi eyubeke emoyeni wami mkhulu ufuna uqala kanjalo. Inkosi ibeke into enkulu la enhlizweni yami. Kodwa ngiyacela ngokuvumelana ngizoyishumayela isikhathi esifishane. Oba ngibalekela ukuthi ngithi mfishane uzosuka umuntu acabanga ukuthi shutha awukho omkhulu ngoba ingqondo yethu icabanga ukuthi into epowerful ende kanti iyaba mfishane into ibe nesisindo futhi. uJesu akashonga into uNkulunkulu akashonga into eziningi mhla idala umhlaba wathi akube khona ukukhanya qhum wakhona washiswe lilodwa nje lavela akalokho exoxa ukuthi manje njengoba ngiqonda ukuthi makube khona ukukhanya ngiqonda ukuthi no wathi akube khona ukukhanya nje kwase kuyaqhamuka imessage yaba mfishana kodwa umthelela wahlala phakathi ngazo amen ushone ephu kulendlu. Ngizama ukuthi ke bazalwane ngimotivate isikhathi engizoshumayela ngenzela ukuthi ningalimali uma ngisheshe ngiqeda sambeni sonke siyencwadini yamakhosi bazalwane incwadi yokuqala yamakhosi akuwona amakhosi okuqala ngoba amakhosi awodwa incwadi le yokuqala yamakhosi kuyenzeka uyithusa ukuthi asifundeni amakhosi okuqala sangathi akhona wesibili kanti incwadi is a first book of Kings. Yeah, incwadi yokuqala yamakhosi sifundeni uverses number 1 2 3 4 5 mhlawumbe uchapter number chapter number 20 so fundana amavesi alandelanayo. uBeni Hadad asasitholile sonke sithi amen. uBeni Hadad inkosi yase-Aram yabutha yonke impi yakhe wayenamakhosi angamashumi amathathu nambili 32 namahashi neyinqola wenyuka wavimbezela iSamaria walwa nalo impi enkulu kakhulu. Neselithi iBhayibheli ke wathuma izithunywa kuAhab inkosi yakwaIsrael emzini wathi kuyo my God usho kanje uBeni Hadad uthi isiliva lakho ngicela ningibambela ke sizokuthandazwa la isiliva lakho negolide lakho lingelami nawo umkakho nabantwana bakho abahle bangabami. Bengicatha abazali bazothi awu asambeni siye kuverses number 3 wathi kuye ngicela nibambe le wathi kuyo usho kanje uBeni Hadad uthi isiliva lakho negolide lakho lingelami lakho nomkakho nabantwana bakho abahle bangabami. Deleliwe la bengicatha amadoda azodinwa ngempela makufundwa le verse. Verses number 4 ufana kuthandazwe la inkosi yakwaIsrael ibhlungu le ngizoyizwa la avela mphatha ngekhanda. Inkosi yakwaIsrael yaphendula yathi kunjengokusho kwakho Nkosi yami hawu bawethu Nkosi ngingowakho nakho konke enginakho. Hayi lo baba khonto engekho right la namhlanje ngifuna sithandazeni ngizothandazeka kulendlu ngifuna ukunicunula qala kuze kuthandazwe bangenzela kuvalwe nje sithandaze. Kepha izithunywa ngicela ungibambela lento obibalekile le kepha izithunywa zabuya futhi mazizwe impendulo zathi hawu kanti hey zimbiwe insele lapha. Kepha izithunywa zabuya futhi zathi usho kanje uBeni Hadad uthi ngathumela kuwe ngathi uyakunikela kimi isiliva lakho negolide lakho nomkakho nabantwana bakho. Kepha ngalesi sikhathi kusasa ngiyakuthuma izinceku zami kuwe ziyalule indlu yakho nezindlu zezinceku zakho. Leligama lokwelula welula ukuthi zizongena endlini yakho zi-invade ingene endlini yakho bese ifuna into eziyithathayo. Kuyakuthi konke okuhle emehlweni akho lento ithanda too much emehlweni akho zikufake esandleni sazo zikususe. Ayina izuba nandaba lento ongayifuni zigada nje lengathi la enhlizweni yakho ziyithathe.
Zizoqala enganeni, zize enkosikazi, zize entweni zakho zonke siliveni negolide. Mayiphuma lapho seziyongena izindlu zezinceke zakho manje. Checka bonke labantu abaseduze kwakho, kuyangenwa la. Emva kalokho kuthathwa yonke into engathi iyigugu nenhle kuwena, hanjwa nayo. Inkosi yakwa-Israyeli nayo into esoyenza amasithandazi. Inkosi yakwa-Israyeli yayisibiza onke amalunga ezwe, elders, yathi ake niqaphele nibone ukuthi lo muntu ufuna okubi ngokuba wathumela kimi ngomkami nangabantwana bami nangesiliva lami nangegolide lami angimnqabelanga. Amalunga onke nabantu bonke bathi kuye ungalaleli ungavumi. Ngicela ungitshela umakhelwane ukuthi ungavumi. Umthandazo wethi namhlanje uzosho njalo, shona kwesibili thanda ungavumi. Namhlanje zothatha izwi lama elders zothi ungavumi. Wayesethi kuze izithunywa zika Beni-Hadadi, yitsheleni inkosi ukuthi konke owathumela ngakho engcekweni yakho okokuqala ngiyakwenza yilo baba yakhe, right? Yonke into wayisho eqaleni lethinta izingane zami nani uthi loyo ngizoyenza. Usethi kepha lento anginakuyenza shuthi lokugcina ngakho. Sase sihamba izithunywa zabuyisela izwi. Awutshela umakhelwane ukuthi ungavumi. Kafishane masithandaza namhlanje bathandekayo, ngifuna sithandaze ngalolu daba ongathi lisondela kakhulu enhlizweni. Inkosi Ahab angizokulanda umlando because isikhathi sethu asisivumeli. Inkosi Ahab kodwa ibe ngenye amakhosi aka-Israyeli. Amakhosi aka-Israyeli amabi ukwedlula onke amakhosi aka-abusa ngesikhathi sika Israyeli. Kano omunye umama obegama lakhe kuthiwa uIsabel noma ke uJezebel. Jezebel bungomunye wabantu bebekade bekhonza iThixo kwenye 11 nefamily yakhe. No. Ahab naye wayithuka eselahla izwi likaNkulunkulu waba inkala kayithela yenkosi. Kodwa ke asikiyeke okuningi owakwenza ngoba asithunyiwe khona, asiphuthume kuloko. Inkosi le yama-Aram igama layo uBeni-Hadad. Beni-Hadad ke usethumela ke enkosini yakwa-Israyeli umyalezo othi lonke isiliva lakho, futhi nje siliva makuthiwa nje siya kwi-account yakho into ethinta wena nje siliva lakho lonke. Usethi okunye kwesibili negolide lakho uyadlula egolide nasesiliveni shuthi uyamphundla akodwa abazalwane nithule yazi shuthi uyamphundla ushuthi ngiyothatha isiliva lakho ngithatha igolide lakho ngikushiye umpofu. Kuzothandaza kule ndlela nikhona nonke la esontweni kodwa akufanele kukhuleke bafethu umthandazo useduze futhi ngifuna ukukuphundla ngishiye umpofu noma ithiwa yini shuthi uzosebenza uma uqeda ukusebenza ngikhangeze ngizohamba nje ngizovala ama-account akho onke kodwa nobafethu akekho umuntu okhona la endle ngizovala ama-account akho yonke makuthiwa nje into ethinta isiliva mangelakho nje libalwa egameni lakho lizokhangezwa la lizobuya la kimi shuthi ngezinye indlela kuzosebenza wena mawuqeda ukusebenza mase kuhola mina. Uzoba umuntu okhandlekayo kodwa into oyisebenzayo ingabonakali. Kanti kukhona lo othi uma usuqedile ukusebenza mase khangeza isiliva lakho. Ngizothandaza nabantu namhlanje. Kubonakala uBeni-Hadad ngiyenza isibonelo nje. Kubonakala uBeni-Hadad echuma nje. Kubonakala uBeni-Hadad anda nje. Kubonakala uBeni-Hadad ephakama nje. Kanti uphakama ngezinto azoyikhangeza kaAhab. uAhab uyakhandleka uyasebenza usebenza kanzima uqhamuka uBeni-Hadad uthi lonke isiliva lakho kanye nalo lonke igolide lakho uthi lalela la lingelami lo baba lona lo baba balani khulumani phela bazalwane elakhe ubani uAhab isiliva negolide lakhe uthi lo lesiqhwaga sithi ke lonke isiliva lakhe negolide lakho kuzoba ngelami kodwa lo baba imistake enkulu lo baba ayiphendula ngayo uwavuma. Bangakanani abantu engizothandaza nabo namhlanje abanye benza imistake benganakanga ngoba uBeni-Hadad ubekade engenawo umyalezo ukuthi makufika i-enemy izocela ingcebo yakho kuyenqatshwa makufika i-enemy izofuna ama-treasures akho namagugu akho you say no. Somebody say no. Sekule ntaba namhlanje sizonqaba
ngizokuphusha namhlanje ngiyazi ukuthi awungisi ngithini. Ya ucabanga ukuthi izinto zakho zaduka ngela ngowavuma ngazo. Kodwa namhlanje sime kule ntaba namhlanje emandeni. Sizodweba ulayini nithuleleni ngishumayela bazalwane. Sizodweba ulayini. Angifuna ukukhuluma ngesiliva negolide abantwana amasengithanda. Sizodweba ulayini, sizonqoba ulayini namhlanje. Ngeke ibadla sihlangane kanje kanti kuzodlalwa la. Kodwa nithuleleni ngiyathanda ngoba ngiyeza ukuthi khona into zabazana ezivuthiwe ile ngaso. Ezinye inthatho hobheni hadad namhlanje. Hey namhlanje angidiniwe enqalawa. Ngizothathela ngisho umthakato oqondene ngqonqo nomuzi wakini qondana nanqo. Izinto ezathathwa amadimoni noma sayithatha phakathi nobusuku noma sayithatha ekuseni noma sayithatha ubona sayithatha ungabonanga namhlanje ngegama likaJesu sizoreclaima impumelelo yomndeni wakho. Ngibhekene noBeni Hadad ngqo. Ngiyahlala usathane la lokho sincengana naye la. Nithuleleni kodwa bathandeka. Ngeke sohlala kule ntaba athi songcana namadimoni endawo. Asizongcana namadimoni asemandeni. Asizongcana namadimoni ase-KZN. Asizongcana. Fanele usathane abuyisela into zethu. Fanele usathane ayibuyisela. Thatha isiliva negolide. Uthakhethe isiliva negolide ndaba zethu uyadlula. Uzothagetha abantwana. No, before that one. Uthagetha unkosikazi. Khula. Yabo le ndoda leyo, yabo. Wa-Ahab uyosinde ethi ngeke ngimfice ezulwini. Yabo lo baba. Ngangizothi ngene ezulwini basathi ingelosi halele mani. Manini ingelosi ngiyeza kini, manini. Woza lawo na baba, woza la. Woza. Kwakwenzekeni lapha ku 1 Kings 20. Ngifuna ungichazele le nto wayenza lapha ku 1 Kings 20. Ikhanda lakho lalinjani? Uvuma nesiliva negolide, uvuma nonkosikazi. Elandoda, hayi lo baba oyengekho right. Kusho indoda eyithi owami, uthi lo impela kunjalo. Hayi sithingithingi zendoda lesi. Yabo namhlanje ngifuna ukuzokufaka umoya ukuthi ungavumi nento zakhe eziserious kalula kanje. Ila makhapho ungavumi nento zakhe eziserious. Ungavumi nezinto zakhe ezibalekile. Basalwane vukani. Usathana angatarget into ezibalekile zethu and keep quiet. Usathana osesiliven lakho uzodila naye. Usathana osegolide lakho dila naye. Usathana osekunkosikazi wakho osekumyeni wakho dila naye. Usathana odila nabantwana bakho dila naye. Wanyuka lo baba wathi unkosikazi wakho wadlula wathi ingane zakho ngicela ukubuza umbuzo la ebandleni lonke sesithandaza ngapha wasala nani lo baba ngicela ukubuza makuthatha isiliva kuthatha igolide kuthatha unkosikazi kuthatha ingane ngicela ukubuza usele nani uthi yeah uthi nawe ungowami shuthi mulika moya shuthi lo ugquba isiliva lakhe igolide lakhe ingane zakhe unkosikazi naye uyazi into oqala engizoyithandazela namhlanje fanele kubuye wena qala yabona fanele ngithandazele yabo njengoba ngishumayela nje ngizorestore authority yakho ngizobuyisela ikhunya lakho musukuhlala amadimoni inkosi kunika ikhunya musukuhlala abathakathi musukuhlala amahlobo omnyama unegunya thani nginegunya shona thani nginegunya ngegama likaJesu nginegunya. Hey man, then will never be the same again because God is raising uNkulunkulu vusa uhlobo. Alabantu liBeni Hadad uhambe wrong this time. Abantwana bami babuya kimi. Unkosikazi wami ubuya kimi. Isiliva lami libuya kimi. Igolide lami libuya kimi. Nami qobo lwami. Alabantu thomithi nami qobo lwami. I am coming back to myself. Ngibuyela kimi igunya lami libuyela kimi. Ngilanda abantwana bami ngilanda isiliva.
ngilanda unkosikazi wami, ngilanda igolide. I'm here to draw a line. Thatha khabaza. Uyibona uma nomsipheli lo. Bamba. Ufuna sithandaze siphume la. Masiphuma la. Into oqala siyoyenza siyoyilanda thina qala. Beni Hadad owangitshontsha. Ngiyabuya manje. Kuyenzeka uphila ucabanga ukuthi awuyilutho. Kuyenzeka uphila usucabanga ukuthi yabona mina vele lento nje vele ngiyisehluleki nje saziwayo. Susani ipulpit ukuze ngithandaze kahle. Ngiyisehluleki esaziwayo. Thank you so much. Ngiyabonga sisi. Ngiyisehluleki esaziwayo usathana usuze wayifaka ilebuli. Ethi vele kohlale kunje la ekhaya ayi mina ngizonqaba namhlanje ngoba abazalwane into esiyenzile uvuma imistake yethu ukalawa amadimoni aqanase sithi vele kunje abantwana bamohlala bedla ama drugs ikhala amlohlala nje umshado wami uyohlala uneyinqoqoqo nemsitho yebo ibadla lami lohlala lingakhulu lingaka izinto zami zohlala nje ngohlala ngingasebenzi ngohlala ngingafundi abantwana bami bazoqeda esikoleni bahamba baye ema university babuye bazohlala ekhaya lutho ngiyaphika namhlanje. Somebody say ngiyanqaba. Uma bona uBeni Hadad uthi lento ivunyiwe, that is the system yesithi. Mayibona uyayivuma loqala wathi good shot. Into engizoyenza sengibuya nesibili. Azoqanasa shuthi amadimoni la ekhaya. Uyazi imistake wavuma eqaleni. Kodwa namhlanje we are here to reverse. Sizohlehlisa amagama esasikade siwashilo. Sizothi sathana mana kancane mana wait a little bit. Mana ngathi imistake ngafuma ngingakabuyeli kimi. Ngangakabuyeli engqondweni zami kodwa kume imvuselelo kuma inkonzo. Namhlanje Mandela Stadium ingqondo yami yabuya. Ngifuna ukubuyela ekhaya. Uthi abantwana bami bayoba abafundi bakaJehova. Usho behleli Samuel ayegigi. Ubatshela gigi. Hey ugcina abaprofeti. Ngoba ngiyababona bephuma gigi. Bebuya besekhaya. Ngiyabona umyeni wami esindiswa. Ngibona unkosikazi wami esindiswa. Ngibona imfuyo yami ibuya. Ngibona ingcebo yami ibuya. Somebody say Jesus. As we are closing, ngifuna senze a prophetic prayer. Shuthi umthandazo wabaprofeti. Angisho lento baba wethu Nkosi yami uyangazi ukuthi ngisehluleke uyowuthandaza lo mhla uwedwa hayi manje. Lo umthandazo wabantu beauthority. Ngifuna mawuthandaza ngisho unga-actor ukuze usathana bothi serious lento. Ngisho ungathandaza uzuyilanda into zakho. Into engihluphayo ukuthi usathane uBeni Hadad ufuna ukwenza exchange. Ufuna uyenza ufuna ukuthatha ingcebo nemfuyo abantwana nkosikazi kube ngokwakhe. Ngangcono ukuthi uyabathatha uyobalahla ufuna ukown into engizone zakhe. Futhi yonke into ehambile esandleni sakho hayithi ayikho ungaphindi uthi into zamazikho. Ungasho njalo uzobusha istatement esirong. Yonke into ehambile esandleni sakho isomewhere. Ngoba kukhona wayilanda. Uma sithi ayikho futhi sobe sidlala igame masithi hamba uyilanda into zakho. Ungayilanda kanjani into engekho? Njoba uyibona iphumile nje njoba uyibona ingekho la. Uyabona njoba ingcebo yakhe ingekho nemfuyo yakhe ingekho. Abantwana bakhabekho nempumelelo yabo ayikho nelokhuzana yala ekhaya ayikho. Okwazi kusamwe. Kukhona umuntu wanganakanga. No angisho umuntu upheke inyama. Yabona isitha safika unganakanga. Safika sayikhangeza lento wayisurrender. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uzokwenza emhlola. Ukuthi ngibuyele engqondweni zami emandeni. Uyabona njoba ngimila asizothandaza nje lento yasesontweni. Sizothandaza into ezonyakazisa amathambo azohlangana. Sobiza lela thambo libuye sohlangana lelinye. Sibize lela thambo libuye sohlangana. Ngizwani bazalwane angidlali ngemiswa yenu. Make wayenza lento ukule level esikuyo. I am promising you. Uzothi ungakaphela unyaka impendulo zolokuhlangana nazo. Uzobona kubuye ingane yakhe ithi ma ngiyaxolisa. Kubuye umfana omdala ohluphayo ethi ma sengidecidile sengiyabona ngiyaxoxa kanti usuka wahlasela uBeni Hadad wayolanda ibreakthrough yabantwana bakho walanda ibreakthrough yefamily yakho walanda ibreakthrough yebandla lakho.
Asivula umlomo sithandaze baba egameni likaJesu. Come on, pray like a prophet. Kilabo Sunday Alasko. Kilababa Sitepo. Pray like a warrior. Come on, pray like a warrior. Baby Hadad, you are under my feet. Pray like a warrior. Erabosha. uNkulunkulu uyabuyisa iminyaka ehluwa isikhonyana. Uyabuyisa iminyaka ehluwa isikhonyana. Simisha ngamandla mandeni. Simemezela igunya. Silandisa izinto ey'ntshontsho amadimoni. Yes, silandisa izinto ey'ntshontsho abaphakathi. Silandisa izinto ey'ntshontsho amandla obumnyama. Devil, bring back my silver. Bring back my gold. Bring back my family. In Jesus' name. Vula umlomo uthandaze. Vula umlomo uthandaze njengoba umuntu wegunya. Ela basande. Wirabraketa. Njengoba uthandaza nje uzwa amandla ehla. Izwa umlilo wehla. We don't surrender. We don't surrender. Asibawi. Asiguqi. We are taking our position and our stand. The devil is a liar. Egama likaJesu siletha ukuthula kwethu. Silanda inkululeko yethu. Silanda amandla ethu. Silanda insindiso yethu. Silanda ukunqoba kwethu. Silanda impumelelo yethu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Silanda ukuphila. Usathana wantshontsha our health life. Uyayibuyisa namhlanje. Egama likaJesu. Lakho shanda labona. Asivula umlomo for 1 minute. Silanda into zethu. Akahlala usathana akahlala amadimoni. Akahlala uBeni Hadad. We are here to say no. We are here to say no. What belongs to us belongs to us. Okumhokwami. Inkosi enginika khona inginikile. Okusesandleni sami kusesandleni sami. Ikhopha labosha. Ngiyakulanda okulahlekile. Egama likaJesu. Come on, thank God for a prophet. Thank God for a prophet. Hayi bazalwane vula umlomo. Ulanda into zakho. Noma usathane ukufanele kuphi siyakulanda. Silanda ngisho intokozo yensindiso yethu. Silanda ngisho uthando lukaNkulunkulu wethu. Yonke into entshontsho amadimoni. Yonke into entshontsho usathane. Noma isempilweni yakhe yokomoya. Noma isenyameni. Noma isekhaya. Noma isemshadweni. Noma isebhizinisini. Noma ikuphi. Noma isemandleni. Siyayilanda. Egama likaJesu. Siyayilanda. Jesus. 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 Ula baba shinde. Ula masante. Ikando. Alas komai. Lisonea. Kamendea. Alas kome. Uliskashi. Ripro. Sia profeta siasho.
Brondeya. Siyaprofeta siyasho. Mayibuya into zethu. Mawabuya amandla ethu. Yes. Siyaprofeta siyasho. Bebe hatatu tetela ingane zethu, tetela abantwana bethu. Ngegama likaJesu. Bebe hatatu tetela abantwana bethu ngegama likaJesu. Tetela isiliva, tetela igolide lethu. Ingane yethu Jehova usinikile lona. Tetela imishado yethu. Tetela insindiso yethu. In Jesus' name. As we are praying, closing, ngizwa umoya ingcwele memeza engihlebele endlebeni batshele bangavumi. Don't surrender. Lalela, ngiyazi sekunesimo esime phambi kwakho uGoliath useme 40 days. Usuzowayicabanga ukuthi uyisehluleki. Kodwa namhlanje ngicela uyoma phambi kwakho umthethe angivumi. Lalela. Muzophuma la. Uphinde uyosurrender emademoni nakusathana. Hamba ume center yomuzi wakho. Uthi baba lo muzi kunika wena angivumi. Ngisho sathana ethi uqosha ngedivorce uyaqeda. Yabona ethi uhudulela ngaphandle. Asusa intuthu uzubona ukuthi ngiyahamba la ekhaya. Ngifuna uyoma ume ngenyawo uzuthu. Uthi Benihadad angivumi. Ngisho abantwana bakho bengangena namhlanje uthi uyafika. Yabona akaze alethwe ehamba ngebhala. Ubothi namhlanje uletha udaki ulethwa ngebhala ngomgqibelo. Uthi ngiyaqala umbone nje ungashintshi statement. Hamba ume center. Yendlu yakho nasekhaya lakho. Uthi lalela leli ikhaya ikhala abaprofeti nabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Athi usathana kanjani oba ziyadakwa ziyaphuza. Uthi lalela ke angiyithathi offer angivumi. Leli ikhaya ikhala lempumelelo. Hamba uyongena kule ndlela nethayo ngishabuthi njalo. Ungene ngaphansi kwayo. Imastikisiki njalo ungasebenzi ungathi uyokwenza njalo. Uthi baba akayivumi inhlupheko ngiyayinqaba. Athi usathana usebenzi nje uthi angisho ngokusebenza lo ungasebenzi. Ngisho ngegunya uKristu anginikeze lona. Ngithi angivumi la ekhaya sizophumelela la ekhaya. Sizohlala kahle la ekhaya. Abazali bami bazoba right la ekhaya. Siprofete. Ngoba njoba inhluphekile ingcebo yethu khona la ikhona. Khona wayilanda, khona wayithatha. We are coming to reclaim it. Asiphamise izandla zethu. Baba leli izimaliwa. Ngiyabonga baba ukuthi uvusa inhliziyo yamasosha. Abantu abazofa amabhuzu esenyaweni. Abantu abangezukuphosa phansi ikhala and surrender. Utheni izwi lakho usinikile igunya phezulu wonke amandla esitha. Siyenqaba ukuthi ususinikile. Emva kalokho surrender with ne authority enkulu kangaka. Siyoshintsha ulimi lwethu kuswela namhlanje. Masiphuma la sokhuluma izinto. Siyo reverse amanye amagama esiwakhulumile. Ngeke siphinde sithi ngeke kulunge. Sothi kumnyama sithi kizokhanya. Nkosi. Ngibonga ukuthi uyalisoka nolimi lwethu. Ulimi luka Benihadad aseluthathi. Ngiyabonga baba ukuthi uyasilekelela uyasisiza. Ngiyabonga moya ingcwele ukuthi ibandla yalimisa. Lo nyaka sowuphetha sowuqale nobufakazi. Betha abantu ngenkonzo yasemandeni ngadecide nganqaba. Ngangicabanga ukuthi ngoze ngife ngingasebenzi. Ngangicabanga ukuthi ngoze ngife ngihlupheka.
kodwa sengisuthiswele namhlanje ngishintsha ulimi lwami. Kungekho kudala uJehova uzongihambela. Kungekho kudala impilo yami izoshintsha. Kungekho kudala abantwana bami bazosindiswa. Kungekho kudala umndeni wami wonke uzokholwa. Kungekho kudala ibandla lami lizokhula. Kungekho kudala izinto izoqhuma. Silahle language kaBeni Hadad, sithathe yombuso. Nginikeza udumo lonke njengoNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Ngicela sime ngenyawo bazalwane before shaya izandla. Umoya ngcwele khonta ayibeke emoyeni wami. Akubona lo mnikela kona kwampostoli akubona umshumayeli. Kodwa ngizinkosi ithi kumina ezinye izinto uSathane uyayinikelela ukuze ihambe. Akekho umuntu oyolanda into zabantu engafaka amazwi angaphathi imnikelo. Bayazi abanye abawela intaba abakade bewela intaba basebesizwa inkosi. Bekuthi uma bekhonta abayilanda nje ngale kwentaba bebengahambe efaka izandla emafaketheni. Bekuba khona special offering abasenzayo. Sho ngayinkukhu kulungile. Kodwa ngoba awukwazi ukuface ialtar lokushintsha kwezinto. Uze nje ukhweca izandla kanje. If you want umufuna uguquko lwezinto bekufanele ukukhuluma amazwi ufaka umnikelo, ukhuluma amazwi ufaka umnikelo. Lento ke ifika isilimazi. Isitha ngale sona masizolanda into zethu sifaka amazwi sifaka imnikelo. Thina mase silanda into zethu sifaka amazwi odwa mase siyahlehle emnikelweni. Kanti lapha yakuthathwe khona into zakho kulela altar akukho amazwi odwa khona amazwi nemnikelo. Futhi kwenza ukuthi uma kuhluleka amazwi kukhupha umnikelo. Ngiyase sinikelile bengekho nami imnikelo. Angizami ukwenza into obana kade ngeke yenze. Kodwa ngicela ucinge uwallet wakho nesikhwama sakho ulethe umnikelo sizowubeka kuleli altar. Uyazi sithini? Sithi nje inkosi angivumi la. Sidwebula yini. Cela ungilandele isikhwama sami nami khabazela. Cela sizeni usuke la check your wallet. Thank you. Check your wallet and your purse. Come and give. Nizwe kahle. Akuyona kaMshumayeli nizwe. Second. Ayi right. Asizeni. Yabona nje basibeka lo mnikelo. Sithi Sathane ekhohlo. Mawuthi amazwi ethu awazwakala kuyonyuka intuthu la. Silanda isiliva lethu silanda igolide lethu. Silanda omkethu silanda silanda abantwana bethu. Ngedlala amademoni noSathane la. Sathane wahamba nenkukhu uyofica umnikelo wami unamandla kunowenkukhu. Oyofika namazwi uyongifica sengideclareile sengimemezele. Sizeni bathandekazi sizeni. Sizonikela. Letha lo nawo wona khona. Munomningi uya ngokuthi yini oyifunayo. Munomningi unganikele ngomncane kanti ufuna into enkulu futhi. Ngisho uma ukhona uma ungekho don't worry. uNkulunkulu hlakaniphile uyakwazi. Sengizobuyisela kumprofeti. Hey uNkulunkulu ngishuka indlebe ngalezi zinto ukuthi hey tshela ibandla angaba amazwi ehamba empty. Fundisa ibandla ukuthi how to approach altars. Ya ama-altar ovele uyonyakazisa intaba nje. Laba bantu bakhonka ngemnikelo bakhonke ngamazwi babophe ngqi. Bless you. Ngelilanga baba sasofuna ispeed point manje esontweni. Mase siyabayeka laba abashayayo sithi qhubeka ushaya sobe siqhubeka sikhonza thina. Laba thena afaka i-speed point. Azi babone beshaya itoyito eShoprite laba. Baqala ukuphawula oba sekusesontweni nje. Ngoba balwa nombuso webandla nje. Aze ngibezwe lo thawuzi na iShoprite sanafaka i-speed point. Sengisho umprofeti ngelilanga sesothandaza ukuthi nisilekelele asaphathi cash bazalwane bami siya ngokuya shoshela siya emhlabeni ongayiphathi imali siya emhlabeni ongayiphathi imali manje uyabona nje obushala ama systems nje ngiyakutshela so ubonke uyophila ngani kusasa ngoba in 5 years to come cash uya ngokuya ncibilikayo uyaphela umhlaba uba digital manje ashintshe izinto unento kanti hey future iphethe zona usunamahloni la songabusazi uzoyishintsha kanjani into wayishaya kangaka
ukuthi manje hayi phela ngangathi ngithini kanti hayi thula umuntu uma ungayazi iyeke. Yeah. Prophet. Jesu uKhamaya Limosh. Sishayela umpostoli isandla enkulu. Sishayela umpostoli isandla enkulu. uKhamaya Limosh Antariba Kasai. Librasuya halabakadeya. Elamanto libokosi ke librasuya. Ilamando limokoshi. Ngiyacela usondele impostoli umbatha. Siyavala manje. Siyabonga mpostoli isandla sedlule ikhana. Akaze ngizwe into enje. Haleluya. Ake sishayele umpostoli kaThixo izandla. Haleluya. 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 Uzosikhulekela baba. Sibonge then sobe sesibuyisela kuBishop uNdlovu uyobe sesibongela. Glory to Jesus. Sesiyathandaza bazalwane. Ngicela siphakamise izandla zethu thina sonke siyavala. Enhlizweni yami khona into ethi ungabuyele emuva ufana. Sometimes kuyenzeka kuntshontshwe zonke izinto zakho ngoba kuqale ngontshontshwa wena. Ngoba lempilo iphilayo akusiyo impilo yakho. Kodwa eyakho yantshontshwa impilo. Manje masithandaza abazalwane akekho yini othi Jesu ngicela ukuyibuyisela kuwe. Seshumayelile umpostoli ngendlela emangalisayo. Akekho yini phakathi kwethu bazalwane postoli engakahamba thandaze kanye nawe. Jesu impilo yami intshontshiwe ngicela ukuyibuyisela kuwe namhlanje. Ziyangilahlekela izinto one by one ngoba kwalahleka mina kuqala. Ngicela ukuyibuyisela kuwe. Ngicela mawukhona usho njalo nje uvela uphakamise isandla la ukhona khona. Uthi Jesu ngicela ukuyibuyisela kuwe. Ngicela ukuyibuyisela kuwe. Aw God bless you. Ngiyayibona izandla. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Nazi izandla ziyaphakama. Kade ngikholwa mina ngimthanda uNkulunkulu kodwa manje lempilo ngiyayibona akusesiye yami le engiyiphila manje. God bless you. Nazi izandla ziyaphakama. Ngiyacela abantu bakaNkulunkulu gijimani ningaphambili nize ngaphambili. Gijimani njengeinyawo zenu zombili nize ngaphambili. Inceke kaNkulunkulu zinibeka izandla. Oh. Ake shaya izandla enkulu bazalwane bayabuya. Buya nawe woza buya nawe buya. Ngifuna ukuyibuyisela kuwe. Ngiyezwa ngintshontshiwe. Ngisho umthandazo wami ngiyezwa ukuthi uthandaza umuntu ontshontshiwe. Gijima uze ngaphambili. Thank you Jesus. Liyanga Neli lingehlabelelisa